UMasompo ubemela njengomthakathi, waphaphana nenkomo izawulumba, nenoma umgunya yamshiya uMatshana ubezibonga uguga njengejadu liqanjwe kwaceba. Umzila waseceleni emkhabelweni, isompo likatshani elidla inkomo zenyama. Ezabondokose kaMzingana, inkomo elubaba inzinzinini, bayishaya imizaca yaphukile, ishaywa ngabantwana bakwaNdungunya nabakaNsele, isibhene esingamakhosi amandulo, ishandu lingamashoba anyamazane, inyathi ezigodo katshani, indlovu eluphondo lunye lokuhlaba eminye emakhondweni, ingwegwe yadla amazinyane engwenyama, yadla unomageda yadla umhoho, unhlungu nonhlungu ubatshazwayo, uvula indlu kungene iy'nkonjane kuze kungene nezikwabo kusemaphikweni, yakanaka ufuna omasupa notshani, amakhubala kawadlanga ngangoma, owadla ngendlebe yengonyama, ngonyama fuza izindlu nangesiphumulo, iyayicela ukufuza ibuye ifulele, indlovu katshani eluphondo lunye lokuhloba ezinye emakhondweni.